Hi there, Sanmunani Mulweni. Welcome to Fix channel. If you're new here, please subscribe before the end of the video. If you're returning, thank you for love and support. I appreciate you. Izingane zesimweni uthanda isimbu siyaxoxa akusiyindaba serious. Kubona uTiro noSibindi kuthiwa ways amahle. Ngiyabuzwa ke. Kulaba ababuka uthando nesithembu. Lapha uthando nesithembu. Before kufika umakhwela kunezindlela eziwu-4. Lezindlela eziwu-4 ubaba uMsele kuyahamba ke ayesiphakho kunkosikazi wakhe oqala kuMacele. Mayefika kuMacele ufike ambikele lento ambikela yona owamtshela ukuthi uzokwenzakalani. Ikhamera ikhona ngibala nje lokho okwenzeka kuthando nesithembu ngoba i-TV show. Ngizoqhathanisa nalento ebuzwa ku social media. Angisho ukuthi nginempendulo eqondile. Angidefendi futhi amahle lento engixoxayo. Msele kuma ifika esiphakhe uyadrive kukhombisa ukuthi okay uphumile eMzumbe khona la yakhona angene sibone ukuthi kusesiphakhe la kaMacele nangiMacele menzele leyo nto amenzela yona behlale phansi bekhuluma beqede. Alikho ilanga la uMsele afike angqongoze endlini yamayeni eMzumbe athi asambe emayeni la siya kaMacele. Alikho ilanga futhi athi kunenkinga ekhona uyongqongoza kaMakhumalo akangena emotweni ngoba baya kaMacele. Umsele kufika yedwa esiphakhe. Uma esengalapha eMzumbe nasendlini zaseMzumbe uhleze ngena yedwa. Sife simbona ukuthi uyongena endlini yamayeni ephume kwamayeni eyongena kaMangwabe. Phuma kwaMangwabe eyongena kwekaMakhumalo. Akakaze angene kwendlu yomunye unkosikazi ephelezwe lo munye unkosikazi. uSibindi uthi usegoli. Mayisegoli uzobe mhlambe ehlala endlini kaTiro lesikhashana owahlala endlini yakhe. Ambeke phi ke uAmahle mayeyochecka uTirelo egoli. We guys nibona ukuthi ngoba vele uAmahle noTirelo noSibindi bakwi triangle bazoqhubeka ne triangle ngoba ebusuku bazothini. Pero uTirelo ngithi boyfriend yakhe la ayikhumbulile yiyo lesifikile egoli. Uzofuna ukunamathela kuyona. Mase shona bo Amahle. Umsele kakaze ngene esiphakhe nomayeni bahlala nje sabona sekuntambama sekusebusuku. uMacele mayefika esiphakhe eMzumbe kusuke kunama meetings. Ambiza eMzumbe. Birthday celebration embiza eMzumbe into yomcimbi ngeweekend kodwa washo ukuthi akathandi ukuthi ehlale khona isikhathi eside kunezinto ayiavodayo. uSibindi ke uzobe uthathe blomkhuba wokuthi yena uzohamba nabo bobabili mase behlalaphi ngoba phela mhlambe makushuthwa i-TV show ikhona indlela ba-arrange ngayo ngoba vele baya kulezi indawo ezibhukhwayo kuzoba nama-rooms ahlukene. Uma sekiwe egoli uAmahle uzothini ngoba uAmahle useKZN uTirelo segoli. Cha ningathi le ngane ngoba ingane yakaZimdora senithi asidefend sikhuluma nje into ekhona ukuthi phela uMsele kasazi simbone esiphakhe ngena noMangwabe wafika nje. Umsele efike esiphakhe kodwa phela ke umehluko uMsele uthi lamakhosikazi sikhuluma ngawo ushadile. uSibindi ke eyakhe ayakapheleli nabantu bakhe. Ngikhumbula ukuthi uMsele kwafika esiphakhe bamkhumulisa isishethi noyishethi ngoba ngoba kune lipstick kuthiwa ngeke azadle ayikhumulele usishethi. Igazi ngaxolisa ayikhumulele t-shirt yakhe wayikhumula kuthiwa kahlala etafuleni edle ngobani akufuneki lipstick engasiyona eyaMacele lapha esiphakhe. Bese ngisho ukuthi nginempendulo eqondile ayiqondanga lento kodwa nje lokuthi ways Amahle uyazi ukuthi Amahle useKZN uyafunda. Uma futhi sevela social media uzovela ngento ayenzayo akuphoqelekile ukuthi abakhompise ngokuthi bebe nempilo ecishe ifane cha. Bayi-age group efanayo yebo bengenza futhi bayi-age group efanayo kodwa bengathandi izinto ezifanayo. Uma futhi engafuni ukuveza ama-video ehleka khona noSibindi asike isidingo sokuthi akawaveze ngoba esepruvela thina yabona. Uma futhi kukhona okwenzakalayo lokho angafuni ukuthi kube ingxenye ye-social media okwakhe
uzoshumayela kuze kube 100 lelizwi. Social media ukuwena mnikazi wawo, mnikazi we-account, ukuthi ufuna ukwenzani nge-account yakho. Ma ufuna ukuduma uzokwenza izinto ezithi ufuna ukuduma. Ma ufuna ukubhizinisa uzokwenza izinto ezithi ufuna ukubhizinisa. Ma ufuna ucreate content ukuze uthole imali uzokwenza lezo zinto lezo. Kodwa uma social media uzo-operate ngamazwi abantu ngokubuka kwabantu uzoba nenkinga ngoba izokuphelela into ozofuna ukuthi uyenze ku-social media. Ngisho kanjalo ukuthi uzoyenza ngabantu njengokuthi mhlawumbe abantu bafuna ukuthi akuveli amahle uyabo. Kanti kuba neyakhe iplan ukuthi ku-social media ngifuna ukwenzani. Ngeke lapho uxakeke kakhulu ngoba kunama-challenges vele ku-social media ngisho usebenzisa ngokwebhizinisi. But ukusebenza ngabantu ngemizwa yabantu leyo nto iba inkinga because abantu bayajikelana, bazokujikela abantu. So kungcono uze ngento ozazi ukuthi wena ngi-good kuyona. Yabo, asikho-ke isidingo sokuthi bekopelane. Ukopelana mhlawumbe abantu babona ukuthi uphoste kakhulu utirelo lokho sokuthi amahle akaphosti kakhulu yabo. Uthanda kakhulu ukuveza i-boyfriend amahle sekufanele eveze i-boyfriend noma umyeni uyabo. Social media uhlala phansi ube ne-meeting nawe uzibuza ukuthi ngifuna ukwenza njani. Ngifuna nje uku-enjoy social media ngifuna ukuziveza ngalokhu ngifuna ucreate i-community enjani. Qaleke. Ma ufuna ukuveza i-boyfriend akunankinga kuvumelekile lokho yabo. Uma futhi ufuna ukuduma akunankinga kuvumelekile lokho. Uma futhi ufuna ukwenza imali kuyenzeka lokho. Ufuna ukuveza ibhizinisi lakho kuyenzeka lokho. Ufuna ukusebenzisana nama-brands uzoqala-ke uzikhulise as ubani mase-ke uyakwazi-ke nawe ukuthi u-approach abantu abathile ukube ne-proposal oyenzayo nawe kusungabizwa uthole leyo moto esiyobe isibhalwe igama lakho sisho ukuthi halala ngoba uthole leli thuba ngokuthi usebenzile. Sibe siyazi ukuthi imoto awuyithenganga ngoba phela imoto uma uyithengile uzosho kahle ukuthi uyithengile. Sikubongele ngoba uzobe uhamba ngemoto ewunyanyavu oyinikwe yileyo khampani ngoba bethi ungasebenzeka nawe. Sibonge lokho. Uthi ubizi event uvela iqhamuka ikhampani ithi cha singakunikeza u3 uyabo. Kube kuhle lapha i-event yakho usuwehla kule moto. Abanye besale bethi akayithenganga kodwa imoto kanjani. Abanye bekushayela ihlombe because abantu banjalo. Social media uyafana nomakhelwane. Khona amakhelwane bazoba happy, khona amakhelwane bangabi happy. Yabo. Khona amakhelwane abahlebayo, khona abangahlebi. Khona abashayayo ihlombe, khona abaligodlayo. Khona abagxekayo, khona futhi abaphinde begxeke kodwa bekubone nokuhle. Uyabona. Social media ke lo. Nakhona futhi abantu bayayikhethela ukuthi bangena kuliphi site. Uyabona. Mina bengisike sibe nale yampendulo ukuthi ways amahle useKZN uyafunda. Sithemba ukuthi wenze njalo. Ulapha khona. And akufanele ukuthi evele ngoba nakho abantu babuza njalo. Akavele ngoba ikhona into ayenzayo. Akabe nento ayenzayo azovela ngayo. Nayo ke yomjolo wakhe isilele kuye. Sizoshawe yingane la beshayela ukuthi sasilophu sibabaza sikhuza. Bye.